uMabheshankone uSandile Zungu obephuphuma injabulo uthi beyiqembu bajabule kakhulu futhi bayambongisa uNyambose. For a team 8-9 years old to have a supporter who says, I was 11 years old when this team was formed. I can remember vividly when it was introduced to the nation. uManzini uthi bazizwa bebusisekile ngokuba nomlandeli osekhule kangaka oweseke iqembu impilo yakhe yonke. It was even a treasure for us to be able to put a smile on his face. That's what it's all about. It's a great example that says, if you respect society, if you carry yourself with dignity as an upright member of society, God will bless you with longevity. Owengamele ezenhlala kahle esifundazweni KwaZulu-Natal uNonhlanhla Khoza ube yingxenye yalembungazo ubephetheke izipho ezivela eminyangweni wakhe kanye nasehhovisi likaNdunankulu esifundazwe uphinde wancoma nokwenziwe uManzini kuNyambose. Need very strong men, very progressive men who will do like Amazulu have done, men who will lead, show the leadership in their areas, show the leadership among the communities. Lensizwe endala ithi okuyenze yaze yafika ekhulwini leminyaka ngokuzigcina ingumqemane kanye nomoya omuhle kubona bonke abantu. Ukuziphatha ukulalela uhlonipha ya ayikho into ehlula lokho ayikho into ehlula lokho. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC ngibika ngiseGoli.